Sanibonani-ke guys, uZamukuhle Mafuleka lona. Ngiyazi ukuthi nifisa ngazi ukuthi ningangibona ngipheka ngenza yonke into nibone kahle nje, kodwa-ke njengoba bengisho kuzokwenzeka lokho uma nje sengine-equipment yonke kuzokwenzeka. Kodwa phela ngifuna lokhu nihleli la kwi-channel yabo nilindile kungenzeki lutho, so yikho ngizobe ngiphosta lokhu engingakwazi ukuphosta njengamanje ngisebenzise lokhu enginakho. And enginakho njengamanje ifoni yami nesandla sami. So namhlanje sizoqala ngakwenza ama-lamb chops. Bake bengibuza kabanye ukuthi yini umehluko phakathi kwelembu nemathini. Ilembu isikabhu esisancane inkosi yami esingaphansi konyaka, bese kuthi imathini isikabhu esesisidala uma nje sesingaphezu konyaka sekuyimathini leyo. Kodwa kwamanye ama-countries babuye besho inyama yembuzi bethi imathini. So uma ukuthi nawe usukusho inyama yembuzi uthi imathini, akunankinga nalokho. So laphayana kuma-lamb chops angifaka ngey'nto ey'ningi, ngifake nje ispice, i-steak and chops, ngase ngigcobisa i-margarine. Kodwa uma une-butter iyona i-right kakhulu ugcobisa i-butter. Ebese-ke ufake i-air fryer yakho, uma ungenayo ungasebenzisa i-oven. Omunye futhi mhlawumbe uma ethanda ukuyi-pan fry akunankinga engayi-pan fry. Mina ngifake kwi-air fryer for 25 minutes, ngibekilokhu ngiyiphendulayo kodwa phela bengibeke u-165 degrees. Ngase-ke ngenza ubroccoli wami, okay, abanye bathi broccoli. Guys, kuya ngakuthi ubiza kanjani as long ubona ukuthi yini le ngikhuluma ngayo. So ngisebenzise lona ama-stems, ngase ngafaka ispice sami ngisebenzisile esibhala nje ukuthi veggies, roots and beet spice. I-brand yale spice engishoyo ngisebenzise i-brand yakwa-Heinz. So ungacinga ama-spices abo uzosithola le spice engishoyo. Angikuphekanga-ke isikhathi eside, ngiwupheke nje for 3 minutes ngoba ngisuke ngifuna ukuthi uma ngiwuhlafuna ngizwe ukuthi ya uyakleshezela-ke manje, uhlafuneka kamnandi. Ngisesengiqedile ukupheka ubroccoli wami ngawukhipha ngawubeka eceleni. Kulo lelo pani ngafaka i-margarine, but njengoba ngisho ukuthi wena uma une-butter ungasebenzisa i-butter. Ngase ngafaka u-chillis lo crushiwe, ungawuthenga uma uthanda futhi ungazomisela nje u-chillis wakho onawo ekhaya bese uyawucrusha, nalokho kuyasebenza akunankinga. Bese-ke ufaka ne-parsley yakho e-fresh, ufake ne-barbecue sauce. I-brand akubalulekile ukuthi iyiphi i-brand, uzofaka nje i-barbecue sauce yakho oyithembayo oyaziyo futhi ukuthi iyi-quality. Ngase nga-eda-ke no-sweet chili. Abanye ba-prefer uku-eda i-honey, so bengenayo-ke mina i-honey, that's why ngisebenzisa i-sweet chili. Ebese-ke umixa kahle isosi yakho, uqala ungayisusa esitofini. Uthatha ama-lamb chops akho uwafake kuleyo sauce leyo, wenze sure ukuthi a-well coated ngesosi yakho wonke ama-side, and izoba sticky kahle isosi yakho nkosi yami if uzoyifaka isashisa nama-lamb chops esasuka ku-oven noma ku-air fryer yakho. And then for isitambu ngisebenzise-ke mina lesitambu nkosami esiphekwa isikhathi eside ngoba nje ekhaya abasifunde sisa 30 minutes. Kodwa phela wena uma ujwayele ukusebenzisa sona asinankinga naso. Ngike ngizwe abanye bethi siney'nkinga ey'ningi, sidala nokugula okuthize. Ekhaya nje bavesane bathi ngathi badla popcorn. Ukuthi kanjani-ke nami angazi. So yikho-ke kuthengwa lesi, ngisebenzise sona ngasiwasha kahle, ngasibilisa sabila leso sikhathi eside-ke. Ngase ngafaka u-green pepper no-anyanisi, ngakuyeka kwabila kwaze kwa-soft kahle nakho. And then ngafaka i-margarine yami, ngafaka yini lento le, i-powdered milk.
lolu njojalo lusensikeni ngifake lona-ke. If ufuna uku-add u-cheese futhi ungawu-add nawo, ngase ngafaka ne-aromat isoup ngikhohle ukunivezela but ngisebenzise i-cream of mushroom. Bese ngiqedile-ke Nkosi yami ngaphaka kahle-ke. So ngiyacabanga ukuthi lokhu kuzoba usizo nakuwe. If ungaka-subscribe futhi ngiyacela Nkosi yami ngicela usubscribe. Thank you guys for watching. Bye.